Umbukelo khona ekhaya egameni kaJesu ngibingelela, egameni labaphansi ngiyabingelela. Ngincince kaNkulunkulu ke mina, ngimthandaza uDlamini osakhula nje ngokweminyaka. Umbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu enithanda nonke, nami futhi ngithanda nonke ababuyela bakhona emakhaya. Ngiyamthanda umuntu ongathanda ukulala, ngithanda umuntu mina oyimisela ngokwempilo ahluleke azamile. Umbukelo khona ekhaya. Ngijabule nje umlapho wendabuko ngifuna abantu besifazane abaningi athi Dlamini ngicela ungilungisele indoda yami ihambile, siyacabana ekhaya. Ngibona umuntu kahle userious ngempilo, uyazi into ayifunako. Funa umuntu wesilisa baba lapho sekwenzeka iphutha umkami lapho udubile ukwatile, ngicela ungilungisele ngisho cha abantu impilo bayayazi. Baba ngicela ungikhulise ngifuna umsebenzi. Baba ngicela ungikhulekise into zami zikhanye zibe zinhle. Ngiyakuthanda lokho. Hayi abantu abazokugceka. Ngoba uma ugceka uyibambelela wena ngaye amagama. Umuntu uNkulunkulu nento ambekele yona empilweni yakho. Uyafuna ufuni, uyathanda uthandi, uyathakatha uthakathi, uyamvala umvali, uvele uNkulunkulu ampe ini isipho sakhe nenhla zakhe. Alikho la ngifika umbukelo khona ekhaya. Sengiyatholakala ke la ePetitive njengoba ngitholakala niyazi ke la ePetitive eMkhondo. Ngiyamfaka umuntu emanzini, ngisebenza ngesithunywa nangemimoya, ngihlambulula abantu ithunywa. Ngibathandazele, ngibheke inkinga zabo, bakhele iwasho, ngibalapha afuna esho khona, ngicinisa amakhaya abo, amakhaya abo awiki, afuna ukubethelwa, mhlawumbe abanye babathetshulwa, abanye bayagula emzimbeni, baphathwa amakhanda, omunye umthwalo. Kuningi engikwenza umbukelo khona ekhaya. Ngoba uNkulunkulu ungiphile sesiphiwo enginaso. Umbukelo khona ekhaya. Lapha ngibona ngibeka amakhandlela ehlukahlukene njengoba ubona amakhandlela yiwo lanka ehlukahlukene. La makhandlela lanka asenza indlela ezahlukahlukene. Avula isithunywa, avula inhlanhla, aqhumeza wena nabaphansi abangasekho emhlabeni lawa makhandlela. Umbukelo khona ekhaya umuntu ikhandlela ezolikhanyisa, elikhulumisa, ulithandazise, kuvuleka izinto. Na impepho. Impepho le impepho yasemfuleni, impepho nofuthe ngayo phuma isigcwagcwa, kuvuleka inhlanhla, uhlala into zakho, phinde futhi uyishise le mpepho le, ikhanyisa izinto. Le mpepho ziningi, bese kuba nempepho yamawele, impepho yasentabeni, naye yasiphamisa isithunywa, idonsa umoya othile lena entabeni, impepho yamawele embukelo khona ekhaya le. Kubuye kube nempepho futhi ke yasentabeni, lena ke nayo ibuka le, isehlathini phakathi esihoshini, uyibona eminyama kanje, ikhiwa phakathi esihoshini ehlathini lemnyama, ifika ikhiwe le mpepho yakhona. Zehlukene impepho azifanani. Kubuye futhi kube nempepho futhi nayo futhi lena ephonse nayo ibe ngathi impepho yasemanzini, uma uyayithwala nesigangeni nje, uyibona imhlophe kanje, nayo inemsebenzi wayo ewenzako le mpepho le empilweni yakho umbukelo khona ekhaya. Phinde futhi sibe nenye impepho nayo umbukelo khona ekhaya, luyibona eshuyahlukene, nayo iba ngasemfuleni, inemsebenzi wayo ewenzayo, but azibi indawo zokufana le mpepho lezi, ziba endaweni ezahlukahlukene, zidonsa imimoya eyahlukahlukene, kulunga into zakho, kuvuleka isithunywa, kuvuleka inhlanhla, kuvuleka imali, uqhuma nabayini bangasekho emhlabeni. Bese kuba neyekugcina futhi nakhona, nansi futhi enye. Uma usimela le mpepho lezi azinuki ngokufana umbukelo khona ekhaya. Angeke zonke le mpepho lezi uma ngathi ngiyakubalela nje manje umbukelo khona ekhaya ngithi 1 2 3 4 5 6 akukhanyi lutho nje kuwe, 7 ngamakhandlela. Sisakafika emthini nasewashweni ekhandiwe, ngisakhuluma nje ngento ekhona nayo eyaziko ekhula esihlahleni. Impepho ayona ilutho. Impepho yayishisa la emsamo wakho, impepho yayishisa endumbeni yakho, impepho yayishisa maybe wakhumuzi, ufathatha umakoti ubuze umakoti enqaye ngabe nguye kwamampela yini bonkosi boDlamini, ngoba angiboni kahle uzokuchazela labantu. Ingabe le moto eyami kumampela yini Nkosi yami, ukuchazela abantu abangasekho emhlabeni. Yonke into ibike emsamo. Umbukelo khona ekhaya Nkosi akubusise, ngiyatholakala eEmelo lapho khona bangifunako. Njalo ngolesithathu ngikhona eEmelo. Mabe ne-appointment, abantu benza appointment, bangifonele bangithinte. Zawukhanya izinto ziyavuleka, doza open kumprofeti uDlamini Mthanazi. uNkulunkulu anibusise lapha khona emakhaya. Igama lakho Jehova namandla uNkulunkulu phakathi uNkulunkulu ongcwele. Na umbukelo khona ekhaya uyagula, ufuna umsebenzi, mhlawumbe kesithunywa, ufuna imali, ufuna umshado, ufuna bamlobolo, ufuna banekhafa, banemuzi, udibane nenkinga eningi kakhulu emndeni kaXatshwana, akulungi lutho, bamvala isichitho mabheka. Ngiyakukhulela konke lokho Nkosi yamakhosi, ngithi makabone ngimkhulekela ngimthandazela, uvuleke izinto zakhe, ngimbeke isandla bese uyaphila. Nkosi yamakhosi, amandla ehle ezulwini, Jehova namandla uNkulunkulu aphathe ngongcwele. Ngikhulekela umnumzana wasemanzini, ngikhulekela imimoya yasemanzini, ngikhulekela imimoya yasentabeni, imimoya emfula Nkosi yamakhosi esemazulwini, abaphansi basekho emhlabeni, amadlozi asibheka asikhanyisele bebe khona ukukhanya Nkosi yamakhosi. Lapho sone khona Nkosi yamakhosi sicela intethelelo egameni lakho phakade. Haleluya. Umbukelo khona ekhaya, icela intethelelo nawe ulunga into zakho. Ngicela ucomment, subscribe, utshene abanye ukuthi nawe umprofeti uDlamini Mthanazi ukuthi ake sinande sibone ukuthi impilo yasekhaya kithi ngene ekhaya kithi zishintshe, ngene zishintshe ini impilo yethu. Ngiyakuthembisa umbukelo khona ekhaya, sawushintsha, uzayithenga imoto, uzawuthola umsebenzi, thola abantwana,
ulotsholwe, ushade, ube nemali, ugembule, ubuntu zakho zikhanya ziyaphambili ngamandla kamprofethi awuphiwa uNkulunkulu. Angisona isikhokho, anginto namandla kakhulu ndlule bonke bendabuko, but amandla kaNkulunkulu adlale kimi, mina ngiyaphosa kini. Zonke izinyanga, bathandazi, izangoma, abafundisi, nje uNkulunkulu anibusise. God bless you. Ngiyakubukela khona ekhaya. Emelo ngikhona nasongifuna sena-office nakhona zikhona iwasho zetholakala. Nkosi kubusise. Inombolo uyayibona ngezasi ibhaliwe. Ngiyabonga.